Sanibonani la ku-One Show Phakama, nibingelelwa usifundo. Si-One Show Phakama sithanda ukuthi halala kumroza wokhozi lo ngena laphana ohlelweni lasekuseni ehamba nokukhona nosigqemeza. Sithi halala nje ngokuqhubeka nje neziqu zakhe ze-project management. Ube segqugquzela-ke ukuthi abantu-ke abay'khandle ngokufunda, bathi imfundo iyadlisa. Ngeke-ke imfundo ayipheli. Ubeke esebeka nje ukubonga kwakhe nje ngokuqhubeka kahle ney'fundo zakhe eze egcine ethola iziqu zakhe nje ezithi yena ngaphandle kokuthi ebe umsakazo usenazo nje ezinye iziqu ze-project management. Si-One Show Phakama-ke nathi sithandile nje ukuthi sithi halala nje kumroza, sigqugquzele nje nabanye ukuthi beye phambili ngemfundo, imfundo iyadlisa. Sithi hashtag imfundo iyadlisa. Sicela nje ushuvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa-ke ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga. Sivulele ingasivaleli ngaphandle, nathi sifuna ukuphila i-soft life. Sivulele ingasivaleli ngaphandle, nathi sifuna ukuphila i-soft life.